uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphumelele. Inamba oyisenza kusonga ekuseni kuya-5 ntambama kuphela. Uyangifonela ku-WhatsApp, sibheka la uBetty Ndlovu. Mina ngibuphe ngikhama lemon ayelo ukuchaza lokhu. Akabingeleli, akakuceli. Manje kwethu ngiyacela ukuthi asikujwayele ukubingelela nokucela yabo. Yini ama-lemon? Ama-lemon ngesiZulu bathi ulamula. It's just a lemon in English. So number one, ngokujwayelekile uma uphupha ulamula, upha oluhluma ukukha. Olungasho lingenzeka kuzofika isikhathi esihle senhlanhla nenhlalakahle nempilo enhle nokuchuma nokuphumelela. Izaga 27:18, olondo umkhiwane uyakudla isithelo zawo, nolinda inkosi yakhe uyakudunyiswa. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ulamula, upha oluhle uma ukha olungabili khomba, kungenzeka uzokhulelwa, ubusiswe ngengane uma ukuthi wena uyalwenza ucansi olungaphephile. Amahubo 127:3, bheka abantwana abayifa elivela kuJehova, isithelo sesisu simvuzo. Kanti 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ulamula uthole ukuthi uba uphawu olubi uma ukha, osuke nje likhomba kungenzeka wena uzosifaka usizini, uphinde uzilandele nje iy'nkathazo ngenxa yokuba namawala, noma-ke ngenxa yobudedengu, noma ngenxa yokuthanda izinto. uJeremiya 31:29, ngalezo zinsuku abaseyukusho ukuthi oyise badlile izithelo zomvini ezimuncu, amazinyo abantwana abo ababushelelezi. Ngoba lowo nalowo uyakufa ngobubi bakhe. Bonke abantu bazidla izithelo zomvini ezimuncu, amazinyo abo ayakuba buthuntu. Siyabonga besibheka la udla ulamula, ukha ulamula empeleni. It's either you are picking a lemon or lemons from the tree, or you are taking them from the basket, maybe, but still similar. Siyabonga. Siweni phansi lamatulu